Awu, iyaphinda yabonana futhi nkosazana. Yebo bhuti. Hawu, awuyiphatha induku yakho namhlanje? Hayi nkosazana, angizile ngimi. Nanamhlanje ngisaze ngodaba olufanayo lokuzocela uthando phela. Mangathiwa kuqhamuka inyoka nje la, uzongivikela ngani? Ngoba uhlezi ungishumayeza ukuthi angithande. Awu, engikwaziyo mina nkosazana ukuthi angeke ngikubukelele mina ushawa inyoka ngikhona. Ngathatha kwalona nje lolu khuni lolu ngiyishaye leyo nyoka. Ngiyakuzwa, kodwa nje yabona umfana ohamba ehlathini engayiphethe induku, angimthathi nje serious. Hayi, ngiyakuzwa nkosazana. Ake ngithi sengiyoqikelela nje ukuthi induku ngiyiphethe nanoma kuphi la ngihamba khona uma ngisehlathini. Nkosazana, phela ngilana ngithunywe inhliziyo yami esifana nethunjiweyo futhi ngathi iyahlukumezeka-ke. Ihlukunyezwa uthando lwakho lolu olugcwelela ngaphakathi kuyona seluze lwatakelana. Wendumiso, ungangibhedeli wena. Uma inhliziyo yakho ihlukumezwa ukuthi inothando lwami, kungani ungavele ulukhiphe? Ngoba phela kuyacaca ukuthi ukuthanda mina ukudayela iy'nkinga. Awu, ntokazi. Ngikhuluma ngokuhlukumezeka okumnandi phela la. Ukuhlukumezeka kwenhliziyo. Engifisa ukuthi noma ngathi uyasiphi ithuba lokuthi mina nawe sithandane, kungayiki ukuba khona, kuhlezi kukhona. Uthini manje bhuti? Emva kokuthi ngikubonile esikhathini esedlule, inhliziyo yami ilokhu iyayobayoba. Ifisa sengathi ngingaphinde ngikubone. Ngikhuluma nje izolo naphambi kwayizolo. Bengilokhu ngiyibhizi la ehlathini nginethemba lokuthi phela ngathiwa senginqomana nawe nje bakithi. Musukukwenza kube yigugu ukubonana nami Ndumiso. Kahle ihaba. Akusile ihaba. Kuligugu vele ukuthi ngiyakubona. Kanti futhi ngihlezi ngilangazelele ukukubona. Ntokazi, emva kokuthi ngikubonile, mina nenhliziyo yami sayibophezela ekutheni ngingenza noma ngabe yini ukuze wena ugcine ube yisithandwa sami. Yabo kuwena ngibona imbali. Mbali leyo engifisa ukuthi ngiyoyitshala emagcekeni asekhaya, emagcekeni obabamkhulu. Futhi-ke ngiyathemba ukuthi nazo iy'nyanya zakithi madoda ziyokujabulela ukukubona unyathele emagcekeni azo. Ngiyakuzwa-ke bhuti. Ake sithi ngiyavuma-ke ukuthi ngithandane nawe. Zithini iy'nhloso zakho ngami njengokhulu ntombeni? Futhi kokunye, ngikuzwa ukhuluma ngokuthi ngizozonyathela amagcekeni akini. Hayi bo, ngizozokwenzani mina kini? Phela ukunyathela kwakhe emagcekeni asekhaya kuyoba yila sekuwumgcagco wethu phela sobabili. Ake sikhulume nje ngento yamanje, not ngento yokwenzeka nathi sesibadala. Wekholi, ngiyacabanga ukuthi uyakhumbula ekuqaleni ukuthi wena uligugu lami mina. Ukunyathela kwakho kokuqala emagcekeni obabamkhulu kuyoba yila phela ngiyokwazisa ubaba nomama ngomalokazane sengibatholele yena owuwena. Ake ngibuze la, lo mbuzo awuhlangene nengxoxo yethu. Emva kwalapho uyobe usuyangidedela ngiyatheza. Buka nje, angenzi lutho. Ngichitha isikhathi ngibe lokukhuluma nawe ngabe ngiyatheza. Kusho olukhulu kanakho lokho ukuthi udele isikhathi sakhe ngabe uyatheza, kodwa ungilalele, ulalele udaba lolu engiza nalo. Engiza nalo kuwena. Ntokazi, ungabuza noma ngabe yini. Cabanga ukuthi nginazo impendulo zokukuphendula. Njengoba uthe uyalusa wena, ake sithi usekwaluseni uyayihambela, ulambe lokho ukuthi uphelelwa amanzi. Kusenjalo, qamama ubone ingane izodliwa ingonyama noma yini. Khumbula, ngithe uphelelwa amanzi. Ungenza njani? Ungadla amagwava uthole amandla, uhambe uyolamlela ingane ngengonyama. Noma ungadla amagwava bese uyayihambela ngenxa yokuthi usaba ukuthi nawe ungabe uyifaka engozini uma ngabe ulisana nengonyama. Kholi, Masobahle, angisho ukuthi ngithini. Kodwa mina engingakwenza ukuthi ngingathi ngiphelelwa amandla nginjalo, ngiqale ngokuyolamulela ingane kwingonyama. Ngilwisane nengonyama, kuyoba ukuthi uma kwenzeka nginqoba, futhi angingathi uma kwenzeka nginqoba ngoba ngiyonqoba vele. Uma nginqoba lapho ngiyobe sengikhululeka-ke ukuthi ngingaqala-ke ngidla amagwava, sengazi ukuthi nengane ayisekho engozini. Ngiyakuzwa. Njengoba kule ngxoxo yanamhlanje ungangizwanga ngiphikisana nawe. Yikho ukuthi empeleni Kule ngxoxo esaba nayo ngokudlula, ngagculiseka. Ngiyabona. Empeleni iyodwa into engavimba nawe mina nawe manje ukuthi sithandane. Hawu. Kungaba yini manje leyo? Ukhona umuntu engithandana naye. Waziwa ngisho nawumama ekhaya. Eish, madoda. Hawu, kodwa khona inkosazana. Kwakubi-ke lokho. Kwakubi. Kodwa nawe uyasazi inkosazana isiZulu sithi oseshayile akakayosi. Lo oseyosile-ke yena akakayidli. Oseyidlile usedla icala. Hayibo. Ngize ngishawe nje ngosiwe ngiyinyoni yini mina? He. Ngishawe nje ngiyinyoni yini? Musuke ungibhedela wena Ndumiso. Hawu, Musa nje nkosazana. ukungibhedela. Musuke ungibhedela. Hawu nkosazana. Hawe. Nansi indoda yami. Phela ngikunikeze ithuba ngoba ngithi akezi namhlanje. Ngeke hamba Ndumiso hamba. Hamba Ndumiso. Kanjalo nje. Yakhula. Ngiyasithanda sami. Asinento esikhuluma ngayo. Since wayifoni anginayo, ngifikile la izolo. Ngaphambi kwayizolo, wangafiki. Hawu. Ngizile nje mina uzothetha izona phambi kwezolo. Shuthi siphambanile-ke. Yazi nami bengilangazelela ukukubona. Kunenkinga okumele sikhulume ngayo. Since ifaka thina sobabili. Uthini manje? Zingaki iy'nkinga uza nezinye iy'nkinga? Kwenza njani manje? Ngijabulise, ngikhulelwe. Angingenanga esikhathini. Sekuze kwadlula isikhathi kumele ngabe ngiphume ngaso. Ngizongidakela wena. Lapho ungajovi ngani noma ufake implant noma vele ubuhlotha khona vele ukumitha. Bengingahlosile ukumitha, kodwa ngoba sekwenzekile nami ayikho into engizoyenza. Ikahle kahle angeke afford mina nje ngizokuba ngumntwana. Njengoba ngithi bengifuna sikhulume ngale ndaba le. Kahle kahle khulu angisakuthandi. Actually angisakufuni. Futhi nento ethi ngiyabona ukuthi ayisebenzi. Bengifisa siyiyeke. Nakho kwenza ukhetha ukumitha. Ngazomisa kanjani manje? Senze njani vele? Ngenzeni mina? Ehlahle yini lena engasekunelisi ngayo? Noma usuthola ngcono kunami? Qale nini ukurealize ukuthi awusangithandi? Akukho umuntu ongcono engimtholile lakho yini. Kuwukuthi ngithanda sekungiphelele. Kodwa ngoba sekunengane. Ibambe lapho-ke. Ibambe lapho-ke bhuti. Angithi wena usuthi awusangifuni? Angifuni kungizwela ngenxa yale ngane yami ezayo. Kulungile, qhubeka, ubheke abanye ozobathanda. Wena vele ubuvele ungangifuni. Ubungisebenzisa nje uma ufuna umuntu ozolala naye. Uthando lungivala amehlo, ngangakubona konke lokho. Awulutho khona njani? Hayi, ngijabulise, awungiyeke. Awu kodwa khona. Cela ungishiye, ngishiye. Hamba. Hamba. Hawu, sekwenze njani manje ntokazi? Angidingi ukukhuluma ngakho kwamanje. Kanti utheni lo mlisa le kwenze wamuncu? Ndumiso ngithe angidingi ukukhuluma ngakho kwamanje. Futhi akukho okusho kimi ngikwethemba. Abafana bayafana nawe uyafana nento eqeda ukusuka la. Yabona-ke njengamanje awusekho fair. Wena ngabe uyangitshela nje ukuthi lo mlisa ukwenzeni? Yazi Ndu, sizonginyanyisa. Sizonginyanyisa. Hamba Ndumiso. Hawu, yini manje? Hamba. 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 Kanjalo nje. Hamba. Ngaxolisa ukuphaphela. Ndumiso! Bantu! Ndu, uzongiziba nje kanjalo? Ngizokhulumelana. Ngikhulume ngithini? Ukuze wena uzongithethisa ungiphathisa kwengane encane. Ayikho into engizoyikhuluma mina. Hawu yini manje? Futhi okunye engakuthandanga kunakho konke ungiqhathanisa nabafanyana nje abangathe shu. Hawu yini manje? Bengaqondile ukuphatha kabi. Ukuthi semangifice ngikuzalala ngisasingesihle emva kokuthi ngihambe ngifice nale yanja leya. Nami kwangiphatha kabi ukubona ukulesa simo lesi. Kwangiphatha kabi lokho ngempela. Kodwa kwangiphatha kabi kakhulu kunakho konke ukuthi wena wanqaba nesizathu esasiwenza ukuthi ungaphatheki kahle. Ngisathi ngiyacabanga ukuthi ngabe kwenzakaleni wena usukhuluma nami engathi angiyena umuntu ophilayo. Bengingaqondile ukuphula inhliziyo. Ngixolise nje singathatha ubuhlungu engangibuzwa ngalesi sikhathi ngabuvusela kuwe. Ngizwa kahle. Kulungile. Noma isimo singanjani, kodwa engikucela kuwena ukuthi ungakhulumi ngendlela owakhuluma ngayo. Ungakhulumi nje ngendlela okungasiyona. Kodwa-ke awusakusungitshela. Kahle kahle wathini luyamlisa kuwena? Ndumiso, ngikhulelwe. Ingane kamjabulisi. Emva kokuthi ngithe hamba kade simbone eqhamuka, kwase kunesikhathi ngangigcina. Bese kuneviki sagcinana ngenxa yokuthi wafelwa umakhalekhukhwini. Ngimbona nje nginethemba lokuthi siyokhuluma ngalena ukuthi angisayi kuma-period. Okusho khona ukuthi ngikhulelwe. Yazi nje wavele wangitshela emehlweni ukuthi akasangithandi futhi ngimithelile. Okusho khona ukuthi ubengibuza for ucansi. Khona ubudlelwane bengithi sinabo bebuvele bungekho. Bengidonye nje ukuthi ngiyamthanda. Okubi kunakho konke le ngane ezayo emhlabeni ezosokola. Izofika emhlabeni isingenaye nje ubaba already. Yazi bengingazi ukuthi kushube kanje. Kulungile. Sondela la. Engikwaziyo mina ukuthi siyoveza. Ngeke iqale manje. Hayibo. Ngathi ukhonjwe eqale ngane nesibindi le. Ngihamba hagala afala emgwaqeni beni ingitshela ukuthi sanda ngitshela ukuthi imithi. Okumele ukwenze nje wena ukuthi wamukele isimo sinjengoba sinjalo. Isilonda sihlezi siyisilonda kodwa ke siyashintsha kube isibazi. Isibazi sohlezi siyisikhumbuzo sokuthi lento leyo ekulimazile udlalela kude nayo. Ndumiso, ngiyabonga. Ngibonga nje ukuba khona kwakho lesi sikhathi ngidinga umuntu engingakhuluma naye. Ngixolise yena ngendlela engakhuluma nawe ngalela langa. Khathi lo mfana eqeda ukungigila. Yazi ne, asikho wena isidingo sokuthi uxolise. Okumele sibhekane nakho njengamanje ukuthi senza kanjani ukuthi inhliziyo yakho ibuyele esimeni iphole. Then yazi ukuthini okunye kumele sisebenze khona kakhulu ukuthi senza kanjani futhi ukuthi siphinde sikwazi ukubona isimanje kulo buso bakho obuhle. Hawu Ndu, udlalelani ngami? Umuhle kuphi njengoba nginjena nje? Hawu kahle wena. Cha, shithi asikho-ke isibuko ekhaya kimi. Uma ukuthi awuyiboni wena ukuthi umuhle. Ya nina. Lebhizi ngidlala la kujavi la niyajola. Yena Nondini, uza kimi uthi ukhulelwe. Kodwa lokhu ubhizi nabafana lapha. Ufuna ungibambise ijazi uthi ingane yami. Yena siphuphu, ungazongenza inja mina. Ungazongenza inja. Angijoli mina nokholi. Uma joli phona hagana nenzani la? Nokusuka into omjoli nayo phela. Manje utshele mina, ufunani kimi ngempela? Yini efuna kimi? Nanti sukutholile obukufuna ukuthi ungimithise ujuku ndaxaza kanjalo. Mithiswe yimi. Ngazongidakela Nondini ndawo. Ngijabulise. Akekho umunye umfana engingalala naye ngaphandle kwakho. Pho kwenzeka kanjani ukuthi ingane ngabusike yakho? Ye wena siphuphu. Ungazongijwayela kabi. Angithandani nokholi. Angithandani. Kodwa ngeke ngiphike ukuthi ngiyamthanda. Uyisishebo sami. Futhi ngiyimiseleke ekutheni egcinelwe ngowami. Kodwa ngeke ngithinike. Nangaleli langa wena ufike uzomphula inhliziyo, ngangikade nginaye. Ngimshela. Wabe sengixosha-ke ngoba ecela ukuthi ecela ehlonipha wena futhi njengesoka lakhe. Nakho wenzani wena? Uyafika umphula inhliziyo. Leli lokumithisa-ke angimmithisanga ngenxa yokuthi Angithandani naye. Ngizomithisa kanjani ngingajoli naye? Asikaze salala phela. Ngikhula kanjani mina yonke into engitshela yona? Namanje kulinde ukuthi ngivume ingane engingayazi mina. Kanti ebhuti abantu akukho okumele ukwenze. Khululeka nje. Wena ukubeka ngokusobala ukuthi awungithandi. Futhi awukaze wangithanda. Okwengane khululeka ngakho ingeyami. Ngizokwamukela ukuthi ayinababa. Ngakholiswa moya ongcwele. Futhi nje qhubeka nempilo yakho. Ungangifaki mina lapho. Futhi nje hamba la duze kwami. Suka. Hamba. Asikho nesidingo sokuthi uzongicathe ngihambe. Ngizoyihambela nje mina sisi. Usale nesiyoyo sakho lesi. Coach, xolisa ngalezi zinto obhekene nazo empilweni yakho njengamanje. Kanti-ke wendumiso khululeka nje. Ingqinamba nje ey'ngatheni zempilo kuzonje ngezidala. Wekhona, ngiyakuthanda kakhulu futhi. Bengisuke ngingadlali uma ngisuka le la bengisuka khona ngiza kuwe ngizokutshela ngemizwa enginayo ngawe. Engikucelayo ukuthi ungivumele wena ngibe sempilweni yakho ngalesikhathi somzimba obhekene naso. Kodwa ngibe sempilweni yakho njengomngane ngoba angiboni ukuthi ngingaba yiselihle ukuba sijole ukulesimo okusona. Kuzoba sengathi ngithathe i-advantage ngoba nakho izinto engakuhambeli kahle kwamanje. Ndumiso, kuba ukuqamba amanga. Ngikuthandile nami. Indlela obukhuluma ngayo ngesikhathi ngishela ikuveze njengomuntu onenhliziyo eyodwa futhi onothando. Kodwa-ke asikwazi ngempela ukujola ngenxa yey'ngqinamba engibhekene nazo njengamanje. Futhi-ke kuzothatha isikhathi ukuthi inhliziyo yami iphinde ingene emjolweni. Hhayi, as sengishilo ke khona, ngizoba khona empilweni yakho njengomngane. Njengomngane nje kuphela. Okunye uma ukuthi mhlawumbe khona ongafisa ngikusize ngakho noma ngabe yini, ube free ukungazisa. Uma kuwukuthi nginalo usizo, ngingakujabulela ukukusiza. Ndumiso, ngiyabonga ukuthi kukhona umuntu ofana nawe njengamanje empilweni yami. La ngimdinga ngempela umuntu engingakhuluma naye. Kanti-ke ungakhathazeki. Ungakhathazeki.